ayikhululeka ukuthi uvikele bamashethi lawo naphusha asejengise ngoba ayakhohlwa ayikho nje indaba lamashethi umsangano ugcine ngci. Sakubingelela phezulu kwambuelo embukelo emakhaya kwesimanzonke kulethela khona indawo zamaskandi ehamba phambili engachemi futhi. Ngaphandle kokumosha isikhathi engihlale kuzo indawo zamaskandi izoqala ezokuthi ukhwele uyadilika ungizwe umfamchuno kumashethi kade egqoke ngotshata. Otshata-ke nabo odlubheke nogozana kade besemcimbini kamcineka lapho khona bebedle khona amashethi abo aney'mbali adume ngokuthi agqokwa ehlobo. Ukhwele uyadilika lapha asho khona ukuthi lamashethi abagqokile awumsangano and futhi bayawafosa nje uzowabiza-ke ngetshe letaba siyahloniphisa. Awulaleleke le clip yakhe ungizwe umfamchuno ekhwele edilika kanje. Ayikhululeka ukuthi uvikele bamashethi lawo naphusha asejengise ngoba ayakhohlwa ayikho nje indaba lamashethi umsangano ugcine ngci. Nani niyabona ukuthi niyawafosta kubantu uNkulunkulu wami into mangayifosti kubantu uyayibona. Hey yabona kuba ingale ngabe ithe phihli ngabe ithe phihli. Mukele emakhaya ehlangane ezansi sizwe umbona wakho ukuthi ngabe uyibona kanjani wena le ndaba lenkulumo eshiwo uyena ungizwe umfamchuno umacingwane. Kade sengihlabela mgama futhi kwezinye indaba engikuphathele zona ezokuthi ekugcineni umgqumeni useze wahlonishwa njengoba sekuze kwendlula iminyaka engaphezulu kweshumi umgqumeni uKhumalo andlule emhlabeni. Ngizokhumbula ukuthi umgqumeni umuntu wadlala iqhaza elikhulu ekukhuliseni umculo wamaskandi njengoba kukhona abaculi abaningi la esikhathini samanje abantu abaningi babonela kuye uyena umgqumeni. Kodwa kumangaza abantu abaningi ukuthi kuze kuhambe isikhathi eside kangaka engahlonishwa njengoba kade begxeka yena ezebhofa production abafana bamgqumeni bephinde begxeke nawo umasipala waseNquthu. Kodwa-ke lezi zitsolo lezo nokugxeka lokho sekuphinde kuyitehle njengoba sebehlanganile ezebhova production nawo umasipala waseNquthu bayawenza-ke lo mncintiswano lo noma ifestival umgqumeni festival ozoba seNquthu ngoDisemba. Sishayela ihlombe-ke uma ukuthi sephinde bahlangana kanje bakwazi ukuthi besenzele lo mcimbi kade siwugadile njengoba umuntu owadlala igalelo elikhulu ekuthuthukiseni umculo wamaskandi kumfanele ukuthi kube khona ifestival kanje. Kanti ezinye indaba ezokuthi kumangaza abantu abaningi emva kokuthi uBlack Coffee odlala i-Deep House uyidlala la eSouth Africa kanti futhi uvunywa kakhulu emazweni omhlaba phesheya njengoba ekenza ingoma nabaculi abadume kakhulu emhlabeni. Lapha ku-Black Coffee uvele edlala ingoma kaKhuzani ephumile lapha azavuma khona ukuthi ngempela isiboko esingafi uyayivuma le album le. Isiboko esingafi ayisisuka nini madoda. Kanti kusenjalo uKhuzani kade celebrate birthday yakhe nawo ama-video akhona. Sesiphetha sesiyela ngakhona ezogcina ezokuthi njengoba belikhiphile igcwame elisha i-album ishisa ikhotha ethi ifollow money kujabulisa abantu abaningi emva kokuthi kuvele uMroza Van Dam waduma ngengoma eyanqamula unyaka ethi sobulala uVan Dam namhlanje. uMroza Van Dam ubedlala-ke le ngoma yakhe igcwame elisha emotweni yakhe. Siyabonga kuma ukuthi abaculi bayakwazi ukuthi bexhasane kanje behlangane bebe ndawonye. Siyabonga kakhulu uRoza Van Dam. Kwesimanzonzo-ke asekushiyi wedwa kodwa sekushiya nganaye ingigama Hlalela ehlala eGoli. Siyabonga.